Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStofuza Dlanga Amandla Zulu. Le show le siyibiza ngokuthi inkomo kamama. So ngiyanamukela. Today ngivashela sizongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngenkomo kamama. Ngabe yakhokhwa na? If ayikakhokhwa, ikhona indlela ukuthi ngathi ikhokheke ngayo. Nomuntu ofanele ayikhokhe ngabe basathandana na? Bathi uzosilandisa ehlanganeni kwabo kuze kufinyelele ekuthenini kuhamba iso la mama. So ke simuze ukuthi ingabe siphathelene sabona. Yebo, Njani? ngiyaphila. Ngi-right nami. Umabani lo engihleli naye? Umaduma kude. Oh, Duma very far. Yeah. Ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni okuthiwa kusemsinga. Okay. Emsinga, angisho imvunulo yenu ile fike kube sivunqulu la mase kuba nebhayi eliboshelwa ehlombe esayidini elilodwa. Mawusuma koti-ke ubopha kanjalo. Oh, okay. Intombi zakhona. Iy'ntombi zakhona zifaka amabhayi bese ziveza ithanga ngala. Okay. Eceleni. Mase ziyayibopha ngezinto ezinsinye ngezinto engaziyinsimba ngathi ama-chain. Yebo, bese zihamba ngamabele ngaphandle. Okay. Bonakala ukuthi uyintombi-ke endaweni yakhona mawuzohamba ngamabele ungagqoki. Mawungaseyona-ke intombi-ke usuyiqhikiza usuthathiwe uzohamba uzobhinca ithawula bese ufaka ibhayi ngemumva mawusuthathiwe. Okay. So amantombazane wona agqoka kanjani? Labo uthola ukuthi abasezona iy'ntombi kodwa futhi abathathiwe. Abangasezona iy'ntombi bamane behambe beyogqoka iy'ngubo zobukholwa besalibeka imvunulo le yesintu. Bagqoka bona iy'ngubo iy'keti. Yebo, begqoke neyikipa ngoba umzimba wabo usuke ungasekho right ukuthi uvezwe. Yeah. So laba-ke uthola ukuthi akukho la behlolwa khona. Kodwa futhi sekonakele, kodwa futhi abanazo iy'ngane. And enye into uthola ukuthi vele abagadiwe. Bona bagqoka kanjani-ke? Bagqoka iy'ngubo. Besayigqoka imvunulo yesiZulu. Bagqokela iy'ngubo nje zabo. Oh, all right. Yeah. So kwenzakalani-ke ngeso la mama? Ngicela nje ungilandise kusukela ekuqaleni usahlangana nomlisa, nathandana noma nithandananga noma mhlambe navumelana noma nivumelana nanga. Kwenzakalani kahle kahle? Umlisa lo kwakuwumuntu esingathandani naye. Sahamba nje sisuka le endaweni yasemsinga siye emhlangeni. Masifika khona emhlangeni kube mnandi-ke emhlangeni kufika abaculi. Okay. Kufika abaculi siye khona-ke siyintombi sijabule. Bese omunye wabangani bami yangitshela ukuthi khona omunye wabaculi ocela ukuhamba nathi khona la ezosithengela khona i-drink. Okay. I-drink kanjani? Angithi masihamba siya lapha emhlangeni sihamba siphethe ukudla. Okay. Sihamba siphethe ukudla imphako. So thina-ke sase sidinga-ke i-drink ngoba sase siphuzile endleleni. Oh, okay. Yebo, yayisiphelile. So kwenzakalani-ke mawuthi wawungathandani nomlisa wayezothenga i-drink kuphela? Kwenzakalani? Sasingathandani nomlisa sahamba-ke nabangani bami sihamba siyothenga i-drink. Masihamba endleleni hayi ubhuti lona akhombisa ukuthi useyasithanda. Uthando ongelona uthando ubona ukuthi uyasihalela. Into yamanje. Into yamanje into esheshayo. Hayi sihambe naye-ke. Masihamba naye-ke sifike la e-drink sithenga i-drink. Bese thi asambe siye kwenye indawo esingayazi siyazi indawo yangalena ezinye indawo. Kanti masiya kule ndawo sise-lodge. Nibangaki abangani benu wena nomngani uba? Siba u-3. Okay, mase kuba uyena umlisa lo Bese kuba uyena kumlisa lo. Okay, yes. Yebo sihambe-ke nabangani bami. Masihamba sesiyafika kanti uhambise lodge. Masihambise lodge. Hayi useyangihlalisa-ke mina useyangibizela eceleni-ke mina-ke. Usengibizela eceleni siyakhuluma naye. Abangani bami bahleli lapha e-reception. Okay. Siyakhuluma naye-ke. Ngithe nje sisakhuluma lapho uyangithinta. Hawu. Useyangithinta mangithinta livuke-ke igazi lo muntu oyintombazane liyashesha. Okay. Liyashesha. Umfana wakuthinta nje ufuna manje ukulala naye. Wangithinta. Kanti ubesebhukhile. Ubesebhukhile i-room.
Okay. Wangithintathinta wabe siyashona kwi-room leyo-ke salala-ke waphela manje kanjalo kumntombi bami. Ngaleso sikhathi lesi abangani basahlele e-reception. Basahlele e-reception. Balindile mina ngibuyi. And then kwenzakalani? Baphela-ke umntombi bami lapho-ke ngasuka-ke ngahamba-ke sengiya kubangani bami umntombi bami sebuphelile. Lapho ugqoke ini ubuhlalo? Baphela Noma kabuhlungu. wawusushintshile? Ngangisagqoka ubuhlalo. Angithi sibabukela abaculi ngekhathi sisagqokile nobuhlalo savunulile. Yebo, ngangisagqoka ubuhlalo vele umzimba wami wawuhalisa. Ya. So manje masufika kubangani uthini? Uyayixoxa indaba ukuthi kufike kwenzakalani ngaphakathi erumini noma uthuli nje? Ngathula kubangani bami ngixoxa ngendaba ukuthi kufike kwenzakalani erumini. Angixoxa ngathula nje. Yo. So manje umlisa wasube yabamgcina kulesi sikhathi noma nabuye mhlambe naxoxisana ekuhambeni kwesikhathi? Waqhubeka lokho efona yabo efuna ukungiphinda phela wayesavula okokuqala elokho efona kwatholakala ukuthi hayi angisayingeni ngoba yayibhlungu le yanto eyenzeka kumina yayibhlungu yayingekho mnandi ikakhulukazi mawuvula umntombi akubikho mnandi futhi uvulwe umuntu ongamthandi. Manje mefona eqhubeka lokhu umziba niyayixoxa yini indaba yokuthi kufanele phela aye ekhaya ngoba phela usewunile? No, kwakuwumuntu engamthandi ngamziba ngoba indlela akabuthathe ngakhona umntombi bami ukhombisa ukuthi akangithandi. Ngamziba nje. Ngoba umuntu okuthandayo umntombi bakhe akabuthathi noma kanjani uyakulinda. Futhi akakuthathi ningathandani ukuthatha nithandana kukuhle. Shuthi kahle kahle anivumelananga. Asivumelananga imizwa imizwa. So ekhaya ngabe uma usekhona noma ubaba noma mhlawumbe umuntu omdala nje obekubhekile nawukhula? Uma usekhona. Okay. Yebo. Awukwazi uzumxoxela indaba ezi kanje? Angikaze ngamxoxela. Sinesikhathi singakanani yenzekile lento? Sekunesikhathi impela ngoba yenzeke ngo-2011. Yebo. So manje mase kuqhubeka isikhathi sekubona ungasayi emhlangeni uthini? Ubaleka ngaziphi? Ngibale ngokuthi makuyo emhlangeni ngithi ngiyagula. Njalo nje Ngithi wena ngiyagula ngima-period because mangiba ama-period ngiyagula ngiba nesilumo. So ngiyalala-ke makuyo emhlangeni ngithi ngikuma-period. Akanaki-ke abazomama ukuthi abanaki into eningi. Bakholwa yilento oyishoyo-ke. Yena umlisa lo umuntu okanjani? Usebenza msebenzi imuni? Wenzani? Ubhizinani? Umlisa lo uwumculi. Oh, Umculi okay. kaMaskandi. Angithi babecula laphaya. Ya beze besithatha nabangani bami bethi bayosithengela i-drink kanti sebesisa kwi-lodge. Ya. So umculo kaMaskandi owazekayo kakhulu noma mhlawumbe usavela? Owaziwayo. Kazubani lo? Hayi Jesu. Ngicela ungithi fahla. Ngicela ungithi fahla. Hayi, engangiqeda. So nagcina nini ukukhulumisana ke naye? Ya asikhulumisani ngoba ngambona ukuthi umuntu oyisigebengu. Kusho ukuthi umuntu owabambayo amantombazane lapha emhlangeni. Oh, shuthi into ayenzayo. Akathengela ama-drink yes. Into akahleze yenza lokuthengela amantombazane ama-drink bese kanti usewaseloji eyawalala. Ewathinta ngoba uyazi ukuthi amantombazane mawuyintombazane wathinta nje kancane imizwa iyavuka uthola usulala nomuntu ongamthandi. Mhlawumbe ngabe usasenayo inamba yakhe? Inamba yakhe nginayo kodwa angimfoneli. Right. Kulungile sizomthinta. Uma yena umuntu kanjani mase umtshela izindaba manje uzoyithatha kanjani yonke lento le? Yo yabazomama basemakhaya. Umama othethayo. Okay. Ngeke azayamukele le ndaba. Uyathetha uzofuna ukumbona la lo mfana. Nabo bhuti bami ke le bazofuna ukumbona la bembambe ngezandla lo mfana.
So kahle kahle wena ufuna ukukhokheleka, ufuna ukuthi umama athole imfanelo zakhe kodwa Yeah. kungaqhutshekwa namalobolo because awumthandi. Yes, ngiyafuna ukuthi nje akhokhe umfana khona engeze uphinde kwenze nakwabanye. Hayi. Asike zama umfanelo. Hello, Sawubona ma unjani? ngiyaphila siseninjani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Yebo sisi ngilalele. Nginendodakazi yakho la e-studio ingivakashelile namhlanje. Kukhona afisa ukuthi angizwa ma? Ngilalele sisi. Yes, indodakazi yakho icela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuphi isikhathi umlalele. Okay, ngilalele. Ngicuma impela ncane. Sawubona ma. Ya sisi unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngabulandeni lapho. Yebo ma. Khona indaba ebelokhu ngikufihlela yona eyenzeka kumina. Indaba owangifihlela yona Yebo ma. yini leyo? Hey ma, ngesikhathi ngemhlangeni ngo-2011 ngangena kwenye inkinga ma. Kwalahleka umntombi bami ngendlela engekho right. Yebo ma. Ungangitsheli mina ukuthi umntombi zakho abusekho. Ma, kwangekho lula ukuthi ngikutshele ma, ngiyacela ma ungixolele. Ngilalele Maduma qedelo. Ye- Ubani nalo? Ma omunye umculi la owahamba kwakuculwa le emhlangeni. Hayi umculi. Yebo ma, umculi kaMaskandi. Ayikhokhi ngani pho into zami ngoba iyazi ukuthi yazi umntombi bakho usemhlangeni. Hawu. Ma Ubani uhlalaphi nalo? ma uthi ithina esayiletha kuyena ngenxa yokuthanda izinto. Useyangithuka manje mangithi akezokhokha ekhaya. Ngiyelanywa ngimdala kangaka. Yeyi. Nayimhlola yabo. Ha. Manje lo mfana lo utholakala kanjani? Yebo ma, nginayo inamba yakhe ma. Nginayo inamba yakhe. Kodwa nje Ukhuluma naye. Ngifuna inkomo yakho. useyangithuka manje mama, ngikhuluma naye uyangithuka. Uthuka ba? Uthi nje usethi ngisifebe kodwa ebeyazi ukuthi uyena akathatha umntombi bami. Unesiqiniseko ukuthi yena othatha umntombi bakho? Yebo uyena ma, uyena. Hayibo nemhlola yabo. Ngeke ngicela ukuthi ngicela ukuxhunyaniswa nalo mfana, ngicela ukuxhunyaniswa naye. Okay ma. Okay, ngizonginika inamba yakhe manje. Bye ma, ngiyabonga. Asike simfoneleni ke umfana. Yo, sazi. Hello? Sawubona? Yebo njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila njani? Sikhona. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo. Ake ngizwe ukuthi ngabe ujabule kanjani lo? Kunosisi engivakashele la e-studio namhlanje ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela umlalelo. Ake ngimuzwe uthi Sawubona bhuti wami. yebo njani? Ngiyaphila. Ya imina lo, uyakhumbula sasihambile semhlangeni ngo-2011? Kanti wena futhi ngalizwi izwi lakho. Hayi uma uyayifuna inkomo yakhe, uyayifuna uma inkomo yakhe. Manje sogijime wabo uthi ngikubhekelayo manje mina ngayikhuluma kanjani lento kunalawa. Bengizokwenza njani ngoba wena usuyangithuka ukuthi mina ngisifebe mina kodwa ube wazi ukuthi wena owathatha umntombi bami. Bengizokwenza njani mina? Ingakho ke uselivalile Hayi. Zazi uzofuna ukuthi
uthini mina uma uthi uma wakho ngempela idinga ngempela ngiyidingayo. Uyayidinga ngoba uyabona njengoba ungumculi nje uzosuka ubusenkingeni ehlazweni ngoba ngizomane ngithi mina wangirape. Manake wo. Ngiyacela ngize ngayo yini. Uma ukuthi ngempela iyadingakala lento ezidingakala ngizokwenzela zona kodwa ngicela ukuthi usuke kodwa lapho ukuthi sikhulume kahle lento sizobabili. Okay. Yeah. Ku-right-ke. Yeah, besikhulume kahle nje. Nini? Uzokhuluma nini? Uzokhuluma nini noma wami? Sokhuluma naye. Nini? Uma isikhathi sikhuleka sizokhuluma na wena suka lapho ukuthi ngakhuluma ngisho noma ngikusasa naye kodwa ngicela ukuthi usuke lapho ukuthi sikhulume sokhuluma noma wami. Akufanele kukhulume noma wami ngoba ngithi yabo ukuthi ngikufihlile igama lakho njengamanje. Uma ungakhulumi ngizosuke ngiliveze igama lakho ka-TV ngampela ngidlala. Wabona ufihla igama lami kusho ukuthi usangihlonipha futhi usangithanda kodwa nami kungakumina njalo kodwa ngicela ukuthi senze ngale ndlela engisho ngako ukuze nawe uzokwazi usizakala. Njengoba ngingabhokhelile nje nawe igama lakho lingcolisekile mhlawumbe nasemphakathini kodwa-ke ngicela ukuthi unginikeze ithuba. Okay, hayi ngizokunika-ke ithuba. Kulungile ngingajabula kakhulu. Yebo. Bye. Yabonga. Hayi-ke ngoba ngathi uyathembisa sishuthi asisekho isidingo sokuthi singafonela uma sibakhulumise bobawu-2 because ngazi ukuthi uvikele igama lakhe kahle kahle. Uvikele igama Yeah. lakhe. But uma ubhekile ngokwakho uzokhulumisana noma ngempela noma nje uyakudlulisa nje ukwenzela ukuthi akakuphebeza kususa eduze kwakho kwamanje. Ya, uzokhuluma noma ngoba uvikele igama lakhe nesithunzi sakhe. Oh, okay. No, it's fine ke. Yeah. So uma uzombona nini wena? Uma ngizombona month end. Okay, uzomvakashela. Yebo ngizomvakashela. Okay, shuthi njengoba uzombona month end kusesekude ukuthi kuphela inyanga shuthi lento lezo besikhulumiwe. Ngokuthe angafuna nakusasa. Yebo. Alright. Ngicela ungabisasidukela ke siyawudinga upart 2 because ngeke sazi noma kwagcina kwenzekile noma kwagcina kungenzekanga kangayi njengoba ula sifuna ukuthi siphelelise konke odinga ukuthi sikusize ngakho. Sibona inkomo yamama ikhokhwa imfanelo zamama ezithola. So ngiyacela ungasidukeli ungasibalekeli mase kufonela kube ukuthi sizokuthola because siyadinga ukwazi ukugcina kwenzekeni. Yebo. Ungathini kubantwana abancane abasakhula abaseyintombi uma kuthiwa nje uyabaphaphamisa wenza imiqondo yabo ukuthi ithi ukukhula ungafuthi ukuthini kubona? Ngifisa ukuthi kubantwana abancane abangathandi izinto, abangayithandi imali. Bengayithandi imali ezakalula ngoba umntombi babo buzosheshe buphele belale nabantu abangathandani nabo. Abaziphathe kahle mabemhlangeni abayemhlangeni bengayeli ubumnandi lapha ukuthi bazofike benikwe imali ezakalula begcine sebelalile nabantu labo like mina engilale nomculi kodwa ngibe ngingathandani naye. Waqeda umntombi bami ngenxa yokuthanda izinto ukuthi uzongithengela idrink. Cabanga nje umntombi bami buhambe ngedrink into encane. Umntombi into ebalekile kabi, umuntu ebalekile okumele uyinike umuntu okufanele ngempela umnike bona umntombi bakho. Umntombi lapha mawunikela umntombi bakho usushadile kudlaliwe ishide elimhlophe. Ishide elimhlophe lelo shide elimhlophe mase kuphuma umntombi bakho isikhumbuzo leso ukuthi ngangiyintombi uyalibeka lelo shidi lakho lokhu libuka leli shidi ukuthi ngangiyintombi ngempela ngoba mawulala nomfana okokuqala khona igazi eliphumayo. Kangakanani-ke mina-ke buka igazi lami laphuma eloji lasala kanjalo. Abukho ubumnandi bokuthi ngiyalibuka ishidi lami elimhlophe ukuthi liphume na indoda yami la eceleni kwami buphume umntombi bami endodeni yami. Yabo ukuthi into ebuhlungu kanjani leyo ukuthi uhlala iminyaka ngeminyaka ugcinile uyintombi kodwa umntombi bakho usugcina usumkhiphela ngumuntu wrong ngenxa nje ye-drink. No, kuyazwakala. Ngikufisela inhlanhla ke kube ukuthi umlisa uzokhokha kwamampela. Yebo. Siyabonga kakhulu ba. Yebo ngiyabonga. Yo, mbuke lapha ekhaya sizokulandela. Asinandaba noma udumile noma udumile yini. Okusala inkomo yamama iyadingeka nje. Khokhani bafowethu. Mekuthi imali ayikahlangani, phantani, nihlanganise nihamba niyokhokha la none khona. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black
Hype TV.